Sabona ndodana, ngabe indodana ubani? Igama uSabatha wakamtshali. Magalela Gaza, kusho njalo. Hawu Sabatha. La ngiphethe uSabatha Mtshali. Mhlawumbe mawungalalela kwi-background. Awusuka nini madoda? Khona leyo nto. Uyayazi le nto ekhala ndodana, awusichazele uSabatha Mtshali ubani esontweni wenzani uSabatha? Cha, uSabatha Mtshali inhlalisiso nje yakhona lapha ekhaya esiyavuka 2 eThekwini umshumalo uNgcobo. Eyayenze ihlabelelo, ikhiqiza ihlabelelo nabantu abashaya i-keyboard. Kodwa futhi ke iyakwazi ukuthi uphinde ishaye i-keyboard kwesinye isikhathi. Hayi wena. Uthi ushaya ubuhlabelela. Kwenza bonke nje. Lalela inyanga yezulu yathi abantwana asibafake esontweni sibakhulise ukuze bezokhula ngalenkolo. USamatha ngomunye walabo bantwana abangagcini nje ngokubhenga ngaphandle kodwa bathi ubumnandi bukhona esontweni. Useze wathola ikhono elikhulu lonjabulo Ndlanzi oprofessor balabo piano. Ungabe ubani mntanami oku-inspire njengoba owakuphi ugqozi ukuthi uyithande lento yepiano ungasabi nangezwi lakho? Umuntu owangifundisa ke noma owangijwayeza ukuthi ngikhululeke ngezwi lami ngisho nje ngithi ngabona lo mshumalo uNgcobo wasesiyavuka 2. Hayibo Herod. Herod kwaSenonya. Kanti e-keyboardini ke ngisho ngithi usanele umfoka Jama lo obuya khipha ingoma zamatshitshi usanele Jama. Oh yes. Kathi bayambona lapha ku-TikTok. Yes, ongigqugquzelile nje ukuthi ngiqhubeke ngikhululeke nokwenza ingoma nje wakhona nezomgidi ezinye sike sayikhipha na. Hayi siyabonga kusho ukuthi ke amakhono ungalifihli phela ingakho khona nenabasho phela isuke idinga bona abantu abakanjena uqhube ukukhumbula ukuthi isikhona ne-competition yama-keyboard yini nibiza ama-keyboardist basaba ama-keyboardist akaqualify kodwa ngithi mina khona lo muzwa ovuswa ile ngane ukuthi mawuhlabelela ungalishintshi into kaShembe uyilethe injalo isiqi. Lalela ke mfana wami singamaNazaretha asebuhleni sizothi ke ungayeki ungadikibali futhi ungafuni ukuzenza omunye umuntu nento kaShembe mntanami ungayibulali kodwa ayikhule iyiyo. Siyabonga usukuvala nje awungipha amazwi ongayawasho kontanga yakho ukuthi uthini kontanga yakho yini abangayenza begcine befana nawe. Hayi engingakusho nje mina njengoba kade usho ukuthi umuntu mangabe enza into akabe unique ayenze ngalendlela adalwe ukuthi ayenze ngayo ungafuni ukuforce ukwenze njengabanye abantu. Kanti ke kubantu abasha engakusho ukuthi nina nje enisafunda nigcwele esikoleni kodwa futhi uShembe nimthandi ngoba kuyahambisana ungabi khona ukuthanda kakhulu okudlula okunye. uShembe siyamthanda impela kodwa isikole kusho ukuthi kufanele asiyeke isikole ngoba uShembe uthi asifundele. Usiqedile umfana wami uthi wena muntu omusha usukujaha into engahlangene nawe hamba ufunda uyimele futhi musukufuna ukuba umunye umuntu iba ne-creativity yakho ube ne-originality yakho uyabona. Siyabonga ke konke lokhu kuthola lapha ke kubakhumalo kaMakhathini ngane kaMandebele siyabonga.